Hayi Mzansi, hayi South Africa, hayi ngeke bafowethu. Wayigagaza le mithi ingoma, wayigagaza abacasha abade bethi uzobhimba, usekhipha njalo. Hheyi akakama ukusiklina njalo ngama-track la asheshe aphuphe. Hheyi bafowethu, ayikho leyo nto leyo, ngiyanitshela mina namhlanje, ayikho leyo nto. Yabona uma ungakaboni ukuthi le nkunzi le, umfana kanala noma sithi umfo kanala unethalente, hhayi ngeke uphinde ubone. Ungabe umbuka noma ungabe umlalela, ngingathini, ungabe umlalela ngendlela ukuthi wena usaphotha bani, yezwa, ulalela umusic wakhe, ubuka indlela akenza ngayo izinto. Yabona le nkunzi inethalente okwangempela. Kanjani? Uma umculi vele unethalente uhlabelela, ingoma akube yinto eyifikela nje uhleli, noma uyihambela ngemoto yakho, noma uyihambela-ke ngey'nyawo, kodwa ingoma uma ngabe umculi ophiwe onethalente, fana nale nkunzi le, uLimithi nala bafowethu, bacashile manje, basaba nokuvela ade bekhuluma kakhulu kimi bethi hhayi uzokhipha umbhedo, uhamba lana ogatsheni, baphinde bethi abanye eyi nawe usekukhipha njalo, uyasiqina bo ngale nto yakhe. Vele uma ngabe unethalente noma uwumculi funa uhlale ujabulisa abantu, yabo. Wena vele omzela ngengqondo ukuba nenzondo noma ungamthandi, ngeke vele uzumuzwa ukuthi uthini. Uyabona indlela akenza ngayo, ucishe angikhumbuze uMgqomeni, umfo kaKhumalo, uMgqomeni umfo kaMseleku, ukwenza umbiza kanjani. Why ngisho kanjalo? uMgqomeni ubekhipha ama-album mhlampe awu-9 ngonyaka, kodwa ungeke uyithole embi. Ngoba uma ngakubuza nje manje iqiniso ukuthi ikhona ingoma kaLimithi ongathi imbi, aseke wayikhipha nje lokhu umazi noma lokhu efikile emculweni. Mina ngokwami ayikho, angimsaphothi, angithathi isayidi, kodwa ayikho engiyaziyo kuthiwa imbi-ke le, ayilaleleki, cha ayikho, yabo. So ngiyahleka ngihleka labade bekhuluma kakhulu ukuthi hhayi lo uzokhipha umbhedo, usepike nomalume manje, hhayi useyilanda amantombazane manje, akomapiyani. Ayikho loo nto leyo, ngeke nginitshele njalo ukuthi ingoma uyilande bani, ayikho. Uma unesiphiwo, unethalente, ingoma yakho iyohlezi isezingeni eliphezulu. Ukhumbule ukuthi njengoba esuke elande loyo muntu, yena usuke kunento akayibonayo yena ukuthi uma beyenza lento iyalinka futhi lento imnandi, yabo. Awusuke sikubeka eceleni nje ukuthi mhlawumbe sisaphothe obani ini, kodwa lo mfo kanala kumele simvume. Ukhona omunye futhi umfo engilibiza igama lakhe la engimbonayo naye ukuthi angiyakutshela igiya liphezulu kakhulu. Yabona lo usevuthwa kakhulu-ke lo kanala. Mina ngokwami usevuthwa kakhulu futhi sebapruvelile abaningi kade bemthatha kancane ukuthi ayikho lento yakhe izosheshe iphelele emoyeni, hayi lutho. Ukube isheshe iphele ngeke umuntu ehleze eshaya ingoma ezimnandi kuze ube 3 years 4 years kulokhu uthi wena uzophupha nini khona lutho. Isegazini lento, uphiwe umfana akavunywa nje ukuthi uyinkunzi, akavunywa ukuthi uyinkunzi. Yabona futhi kuba bekho oMessi noRonaldo labaphezulu, ngiyakutshela ngabe uyena ohlele esicongweni. Angisho kodwa ukuthini, uNkulunkulu owaziyo ngaye, uNkulunkulu amupha leli talent, amupha lesiphiwo sakhe, kodwa amandla akhe ngiyawezwa mina futhi ngiyawabona njalo bafowethu. Ngiyamtshela siqhubeke nje simuphe i-support, siqhubeke sidlale iy'ngoma zakhe. Lokho ngicabanga ukuthi kuyomjabulisa, iyona support vele akayilindele kuthina abalandeli. Ngiphinde ngibonge kini-ke ngane zakwethu ngokuparticipate, ngokukhomenta, ngokushare amavidiyo. Kumnandi bafowethu, ngicela nje ukuthi iqhubeke sibambisane, i-channel nayo ikhule bafowethu. Ngelinye ilanga okuyisifiso sami kusekuthenini ngikwazi ukuthi ngibe ney'ngxoxo nabaculi abathile abaphezulu. Ngisho ngabe ngiyenza ngekholi noma ngiyenza naye lo mculi live, kodwa ngibuye ngizonivezela bantu base-South Africa noma abahlali base-South Africa, nizwele nina umculi ey'phawulela ngento ethile noma ngimbuza ngiyobe ngimbuza yona, yabo. Phela nikhumbule bafowethu ukuthi njengoba bengabaculi belapha nje phezulu, bayasebenza and futhi bayasijabulisa singabalandeli, lokho singakukhohlwa. So kuyafuneka ukuthi ngelinye ilanga ke sibathole ngqo bona bekhulumele, bephawule ukuthi mene kanje baphuma kanjani, uma behlangana nokuthi baphuma kanjani. Leyo nto iyosisiza ngisho ey'nganeni zethu esafisayo ukucula ukuthi umfo kabani wayethi uma esebhekene ney'nkinga uphuma kanjani. Wena ungayibuka lento uma siyenza, si-interview umculi noma sifonele umculi othile, ubona ngathi wena umdlali, akuwona umdlali, khona kuzobasiza kakhulu futhi.
baningi abantu abasha abasaphuma ey'koleni abafisayo ukuthi bahlabelele ngelinye ilanga. So nje bafowethu, angibonge ngesikhathi senu kakhulu, siqhubeke njalo sibe ndawonye, sibambane ngezandla. Amen.